uxolise lapho umbukeli kushelele ulimi ayikho into ayijwayelayo umkhulu. Awunikeze imic lapho umsakazi. Thobo. Mina wami amakhasimende awuvali umlomo. Uyabona nje izolo ngifonele usithole lwasenkandla emahlathi amnyama encoma umsebenzi wami. Uthi uyaqala nqa ukubona ikhanda liba yimismithi. Amagalela akho wonke lawo umkhulu. Impela. Avuthe unomuthi wokuwina. Phela ngangiwina engakabi yona inyanga. Futhi nakhona umsakazi kwakuthukela nje kwakuyidlozi nje ngaleso sikhathi. Okunye umsakazi ufuna ukwazi inyanga ize lapha. Bingelele babukele emakhaya. Obingelelayo uwele aka angeke ngisasho. Topic namhlanje it's very interesting. Yeah, it's interesting. We are taking a deep dive into the rise of fake traditional healers lawa esegcwele in our townships. Njengamanje ngizosatha intambo ngisise kuba uwele aka angeke ngisasho. Showcase wele. Thank you lapho kuwele for giving me intambo South Africa. Ngiyanamukela kuhlelo nelithanda kakhulu iCutting X. Niyalazi ke igama lami. Sidingo se-introduction asekho, so vele sihlale straight to the point. Topic namhlanje we are exploring the rise of fake traditional healers lawa segcwele in our townships. Unjani mfowethu? Angiyonyanga efake mina. Aw. Sengithini? Ngiyakuzwa phela ukuthi uzo explore inyanga zamafake. Mina ngiyinyanga yangampela umsakazi. Mina ngathwasa eGibhithe ngo2008 sengiphothula. Ngaphothula ngekameli. Ngikhuluma nawe ngisikhumba sekameli silapha esigodlweni. Awu sonini madoda hayi insizwa ke lezo. Umkhulu ngabe ubizwa ukuthi umkhulu bani? Umkhulu Enzo lo khulumayo. Umaqhinga wapheli. Unoxhaka ocushwe ngesinxele. Ukhadi ka decline umthombo wentokozo. Awu sonini madoda. Mkhulu ngabe uspecialize ngani la endimeni yobunyanga? Hayi into engayenzi mina umsakazi. Ngiyathwalisa, ngiyathwasisa, okunye futhi umsakazi nginama room aqashisayo. Ngicela ukushiya inamba yami la mase ngihamba. Umuthi wokuwina ngiyawenza into efana noLotto, Powerball, Hollywood, Betway. Umkhulu kuzwakala engathi usizo kakhulu emphakathini. Umkhulu ngabe wayigcine nini ukuwina? Awu. Angisazi nokuthi wayemuphi unyaka umsakazi. Avuthe unomuthi wokuwina. Phela ngangiwina engakabi yona inyanga. Futhi nakhona umsakazi kwakuthukela nje kwakuyidlozi nje ngaleso sikhathi. Okunye umsakazi ufuna ukwazi inyanga ize lapha. Hawu, mhlasimpe umkhulu angasitshela kangcono. Indaba inyanga engayilapha. Msakazi ngokwentshayelelo yenyanga anginalo igunya lokuphendula lo mbuzo. Ngisho umkhosi wamathwasi ungangigweba mangaphendula lo mbuzo. My hands are tired. Ngikhathele izandla. Mkhulu, uke waveza ukuthi uyathwalisa mhlasimpe ekhaya kunomuntu ofisa ukwazi prize nokwazi uhlobo lwezithwala zakho nanokwazi nje ubungozi bakhona phela ngoba kuthiwa ayihlali ingabe indaba ubungozi. Msakazi nginesithwalo secontract. Bese kuba amadoda adla amasi. Lezi zinye izithwalo umsakazi ngayiyeka abantu bayisaba. Icontract iyu2 million ayinabo ubungozi. Kodwa ke yona uphila 3 years. Kodwa engugaranta umsakazi kuthi kuphela inyanga yesithathu usuke usuyilunda multi-millionaire. Amadoda adla amasi wona ame kanjani? Msakazi amadoda adla amasi ahlupha ngokuthi abuya ngafuna amasi kuphela. Abuya afuna ongaphekwa amasi. Ukuthi yini ke awuzukubuza mina. Mawufuna ukwazi lokho woza ngunike uzoyibonela wena. Hayi ngiyabonga mkhulu. Wemkhulu ungaba advisor uthini laba abaqola abantu ngegama lobunyanga? Musa uqola abantu ababodwa. Phuma ushaya indawo ngoba ungakwenza lokho uzofa. Okunye hlala 2 years endaweni ushintshe uhambe.
Hayi mkhulu angishongo ukuthi ba-advise ukuthi baqola abantu ba-advise ukuthi bayeke. What if yona ndlela benza ngayo imali leyo? Angikwazi ukwenza lokho phela oza kwethu lapho. Wemkhulu kwangathi nawe uqola abantu nje. Hayi lutho umsakazi. Angiyenzi lonto. Ngisho uxulu bengangiphucala amandla enginawo uma ngase kuthiwa ngidlala ngabantu. Kunzima ukuthi ngikholwe lento eshoyo mkhulu. Kancane umsakazi. Hello? Ndoda singenzanile ima ngicela ungibuyisele imali yami lesigroup sakhe asisebenzi leti ithulu lotho popo. Umsakazi ngathi kuzomela ngihambe. Kunesiprofethi esingifikelayo. South Africa, I welcome you again on another episode of your favorite news show, Cutting X. Well, I'm outside like usual. Igama lami uwele aka Lewe. Next to me nginomlaphi womdabu wakhona khona la endaweni. DR kunjani? Hayi mina msakazi angisiyo wala. Mina ngidabuka le kwamaphumuli inkomo zakithi ngayishaya iphuza manje injinji umfulo shikhawo. But we are located here. Ukhuluma ngani ke futhi manje? Sengibuza ukuthi uhlala yona le ndawo. Msakazi, kanti wena ungifice kuphi? Udokotela ngabe ubizwa ngokuthi udokotela ubani? Umkhulu umhlaka 1 lo okhulumayo. Uluthuli. Ubhuti omncane kaMfo kaMoto. Ayibo, mkhulu ubhuti omncane wena shosho. Mdala kabi Mabhiza. Sengiyadideka ke ubani uMabhiza? Ubheka umuzi. Mabhiza. All right. Mkhulu ungabe nawe ngomunye wabavumayo ukuthi siphila ezinsukwini zamanga. Umsakazi kunjalo. Uyabona umzukulu wami uDingo. Ucele imali yokuhamba nesikole. Othisha bayazidlobo lonto. Okusho ukuthi nawe mkhulu omunye abavumayo ukuthi siphile ezinsukwini zamanga impela. Impela kunjalo. All right. Wena awuyona inyanga yamanga? Lutho, uyabona mina msakazi ngispecialize ngokucupha idumbu. Ngese lapho. Idumbu. Mina ngispecialize ngokucupha idumbu. So msakazi angikwazi ukuthi ena sengaqola abantu ngomsebenzi wami cha. Manake wemkhulu yini eyake ekeyenzeke ekhombisayo ukuthi ukucupha kwakho kube impumelelo? Uyabona laba basuke bebulala umufi kuvamise ukuthi bashayiswe ibhasi lamasipala bese bephuka iqakala baphuka ithambo leli lokuyikhulula baphuka umgogodla baphuke nje konke kwamathambo emva kwalokho ke bese beyafa finish. Okusho ukuthi mkhulu umhlaka 1 ungumbulali. Hayi msakazi ungayibeki kanjalo ake ngithi nje mina ngenza izinto zenzeke. Ngokuthakatha. Msakazi angithakathi mina ngenza ubulungiswa. Okay mkhulu ungabaxwayisa uthini ozakweni laba abangabenza ubulungiswa? Kodwa ungazixwayisa kanjani igebengu? Kwaphela igebengu nje abantu abaqola abantu imali. Wena uqolani imali? Thobo. Mina wamamakhasimende awuvale umlomo. Uyabona nje izolo ngifonele uSithole lwasenkandla Mahlatha amnyama encoma umsebenzi wami. Uthi uyaqala nqa ukubona ikhanda liba yimismithi. Amagalela akho wonke lawo mkhulu. Impela. Hayi, kodwa wrong ukuthi ungaba advise ozakweni laba baqola abantu. Mhlawumbe ukhona ongasisalalele. Ngi-advise abathakathi. Wena mfana uyazizwa kahle ukuthi uthini. Yini ufunani? Ufuna ngiphuphise izikhwama zami ngibhekile? Kanti ziweki nezikhwama zakho? No. Azikho week. Mfana awuxabane nezinyanga bawufuna ukuthi izikhwama zakho zihlezi strong. Awuyenzi lonto. Mithaka wethembi. Ngithemba lokho okuxakile ukuthi nje ngiprevent inkinga.
Hayi alright mhla ka1 emkhulu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Enjoy the rest of your day. Hallelujah. Sibonge mbukele ekhaya. Ngibingelele babukele emakhaya obingelelayo uwele aka uwele. Next to me nginobhuti ongumlapho womdabu wakhona khona la endaweni. Bhuti wami kunjani? Uzohlawula msakazi kangibizwa njengobhuti. Ngisho ngawumfweni. Oh ngiyakuzwa bhuti futhi lokho ngiyakuhlonipha kakhulu. Ubhuti angasitshela mhlambe ukuthi mayengabizwa ngobhuti ubizwa ngobani and kungani engabizwa ngobhuti? Yazolimala wena. Alichukuluzwe lami idlozi. Ungihlonipha kanjani lokho ngibiza ngobhuti? Ngingumkhulu mina. Unabazukulu? Cha. Anginababazukulu awuzokungigugisa nje. Pho why uthi umkhulu? Yazi lento ngibuza yona iyafana nokuthi ubuza udokotela ukuthi kungani ebizwa ngodoctor. Oh so umkhulu igama obizwa ngalo la ekuthaka. Igama obizwa ngalo la ekulapheni ngamakhambi lawa emvelo. Vele siyathakatha. Uyabona nje inyanga engakwazi ukuthakatha mina kangiyithathi notice. Uyabona phela lana sisebenza ngamalumbo, amakhubalo, ihlahla, izilwane. So ukuthakatha kumele ukuthi ukwazi. Alright mkhulu. Siphila esikhatsini samanga manje. Ngabe uyakuvuma lokho? Hayi, kunjalo. Okay. Umkhulu so yena akayona inyanga yamanga ngoba kuyavela ukuthi inyanga zangempela sezincane kakhulu manje sekudlalwa ngabantu nje kwaphela. Ubani? Mina ngagraduate mina la ebunyangeni. Ngaphuma ngebhasi emini kabhayizwe lonke libu. Kwakugcwele bo. Ibhasi ayingisho itekisi. Itekisi lande lokhuluma ngalo. Ngikhuluma ngenkomo mina. Yiphi inkomo? Yiphi kanjani? Ikhona yini mhlawumbe enye inkomo oyaziyo wena ngaphandle kwale ngiyaziyo mina? Wena yikho nje enye inkomo oyaziyo ngaphandle kwale nkomo oyaziyo? Cha, ayikho. Futhi awukwazi ukulapha ama-STIs. Ayinalo elinye igama lesiZulu lento. Izifo zocansi. Izifo zocansi intwala leyo nto ishanga ibekele mina leyo nto leyo. Uyakwazi nokuzenza. Khumbula phela ngithe ayikho inyanga engakwazi ukuthakatha. Mkhulu konje buthe off air uhlola ngamalini? Hayi. Uyabona ke ku TikTok kuye kube u500 mase ku Facebook kube u250 mase ke mawuze esikolweni hawo kufana nokuthi kumahala nje ngoba kuba amakhulu wamarandi khulu elilodwa nje eli1 ya. Ayingeke. Why kubize kanje ku TikTok? Hayi. Wena msakazi uTikTok ulidla kakhulu idatha so angikwazi ukushipa kuona yabona. Futhi phela thina sifele idatha. Cha. Ungalinge ke nje uyifake endabeni engahlangani nawe. Angikaze mina ngikuhlolele wena. Mbukele ngathi sothola omunye useqala ukujwayela kabi. Uxolise lapho umbukeli kushelele ulima ayikho into ayijwayelayo umkhulu. Awunginikeze imic lapho umsakazi. Balaleli. Ngiyatholakala ke einkundleni zokuxhumana. Ushaka umkhulu Shaka na konke na ku WhatsApp, Facebook, TikTok konke nje khulu Shaka. Landeleni ke. Ya. Kusungahamba.
Ekakeni mbukeli usabukele yona iCutting X, your favorite news show. Lo okhulumayo uwele aka angeke ngisaqedele. Itopic esenamhlanje ayikashintshi. Ithi the rise of fake traditional healers lawa esegcwele in our township. So next to me nginomfowethu who is going to give us his experience based on topic le enamhlanje. Mfowethu kunjani? Ngiyaphila umsakazi, alright wena? I'm amazing mfowethu without wasting any time ngisacela bhuti wami uyi-introduce kubabukeli bethu emakhaya. Lo khulumayo uNtsimba Igova Ntombela. Ngokuhlala ngiseMayville. Ngithema ngibona leli thimba leCutting X ngathi angisondele. Hawu bhuti uNtsimba mfethu siyajabula kakhulu ngokuthi ube ingxenye lo hlelo lethu iCutting X. Kubonga mina msakazi nokuvela nje la kuCutting X, ngiyabonga. Alright mfethu sivele hlale pheke kodaba. The rise of traditional healers emalokishini is too much. Do you agree nalokho? And uma ukuthi uyavumelana nakho besisacela usitshela ukuthi why?